Mathathu amajele esinawo. Lento ngifuna uyijulele kahle ngoba iyiqiniso futhi noma ungazama kanjani ukuthi uyiphikise, kodwa uzobe wazi deep down enhlizweni yakho ukuthi lento engiyishoyo iyona. So asiyiqale la. Akekho ngazi ukuthi ejele bayavuka ekuseni benze onke ama-activities abawenzayo, bahambe bogeza, baphumele ngaphandle, beyodla, benze yonke into eyenziwayo. Emva kwalokho mase bengena ngaphakathi, baphume leso sikhashana bobona ilanga. Emva kwalokho mase bengena ngaphakathi. Uyini ebenza ukuthi benze kanjalo usuku nosuku, ba-repeat-a into eyodwa again and again and again? It's because baboshiwe. They are under control by umthetho wasejele. Mase ukuthi uma uphula umthetho wasejele, kunelinye futhi ijele eliphakathi ejele elincane elibizwa kuthiwa yikhulukuthu, la khona owenza khona into eyodwa each and every second, ulokhu uhleli endlini eyodwa ubusuku nemini, until kuze kuphele leso sigwebo sakho leso umsubuyela back ejele elikhudlwana. Ngilibeke kanjalo ngoba khona indaba engiseza nayo. Umsubuyela back-ke ejele elikhudlwana, wena uyitshethi wena ijele elinormal, kanti ijele elinormal yileli engizokutshela lona njengamanje. So nakhona futhi ngathi ephuma lapha ekhulu ukuthi hayi ukuthi use-free, kodwa umehluko akazowuzwa compare nala kade khona. Uzobona sengazuthi usezulwini kuleli jele leli akakulona elinimagina njengejele elinormal. Asikhuluma ngejele lesithathu-ke manje, ileli mina nawe esikulona njengaleli engihleli kulona la, umhlaba Earth. Umhlaba ijele, uyathanda awuthande, uyavuma noma uyaphika ijele, ngoba ijele indawo la khona othi mawuhleli khona ukhontrolwe imithetho yabantu abathize. Ungavumeleki ukuthi uye ey'ndaweni ey'thize, wena u-limited ekuthenini ungavakashela iy'ndawo ey'thize, uhamba ugcinela. Ijele into ekanjalo. So umbuzo wami uthi wena uvumelekile ukuya kuzona zonke iy'ndawo ey'khona la emhlabeni, or uvumelekile ukuphumela ngaphandle emhlabeni? Ngikhuluma ngawe. Uvumelekile noma unganemali engakanani, ube rich kangakanani, uvumelekile yini ukuya kuzona zonke iy'ndawo ey'khona emhlabeni noma ukuphumela ngaphandle kwalo mhlaba? Uvumelekile yini? Cha, awuvumelekile. Abantu isikhathi sokuthi bavuke babone izinto ngendlela eziyona musa ukuyikhohlisa. Yes, khona akukho easy uma usuwazi ukuthi usejele la, ngoba umqondo wakho uyaqala ukubone izinto engaphezulu kwalezi wena kade uyibona. So kodwa kwamukele lokho, wazi ukuthi ungamhleki umuntu osejele nomuntu osekhulukuthu, ngoba nawe usejele phela, ukuthi wena usejele elikhulu kunaleli akakulona. Ngoba number 1, ukudla uzokudla uyadecidelwa, imisebenzi kumele niyisebenze niyadecidelwa, ama-companies kumele niwavule niyadecidelwa, iy'moto ekumele niyi-drive niyadecidelwa. Nakhona futhi zonke lezi zinto engiyi-mentionayo zinemithetho yakhona. Othi uma uyiphula uyaphuca imoto yakho, othi uma ukuphula uba nenkinga yokuthi ngeke nisakuthole ukudla, othi uma uphula lo mthetho lo ukuthi wena kumele usebenze kanjani, kephi ini, wawuphula lo mthetho lowo, awube namsebenzi, uyahlupheka. Benze sure ukuthi uyahlupheka, kanti la usuke ungahlupheki khona, la usuke u-free khona ukuthi uyidecide ukuthi ukwenze njani. Kodwa guess what, motherfucker, you are not free, because akukho la othi umuntu uyenza khona ube free, ngoba bayafika ngisho ungayihlanganisela ewakho umnotho eceleni, bazoqhamuka nento ethize ezokwenza sure ukuthi yenza ufole andabona. Ngobani? Bayazi ukuthi wena usejele, wena ungazi ukuthi usejele. So yonke into eniyenzayo ayiqhamuke kunini, iqhamuka kubona. So lokho kukhomba ini? Kukhomba ukuthi niphila ngemithetho yabo, and imithetho yabo iyo-ke le
ekubophile enza ukuthi ngithi sonke sisejele guys, and the only way yokuphuma la is to sacrifice everything, because vele ufika ungaphethe lutho, and noma usuhamba futhi usuhamba ungaphethe lutho. But be careful, don't lose yourself just because of izinto ozoyishiya. Noma usejele but iba aware, uyazi nendlela yokuphuma, uthi uzenza izinto nabo kodwa ubuyazi indlela yokuphuma, yazi indlela yokuphuma. Then uzobona-ke emva kalokho uzophila kamnandi, nibe nosuku oluhle. Siyabonga.